Esenhlizweni yami, mhlawumbe uyongisiza, mntanomuntu. Wemntanomuntu, ngifuna ukutshela imfihlo esenhlizweni yami, mhlawumbe uyongisiza, mntanomuntu. Wemntanomuntu, ngifuna ukutshela imfihlo esenhlizweni yami, mhlawumbe uyongisiza, mntanomuntu. Mhlawumbe uyongisiza, mntanomuntu. Mhlawumbe uyongisiza, ngane kamama. Ithi ukhona yini umuntu ongenababa, ongenamama, ongenamkhulu, ongenagogo kulo mhlaba? Kaze ukhona yini umuntu ongenababa, ongenamama, ongenamkhulu, ongenagogo kulo mhlaba? Wemntanomuntu, ngifuna ukutshela imfihlo esenhlizweni yami, mhlawumbe uyongisiza, mntanomuntu. Wemntanomuntu, ngifuna ukutshela imfihlo esenhlizweni yami, mhlawumbe uyongisiza, ngane kamama. Thula sami, thula sami, thula sami, akuthandi abanye abehleli, akuthandi abanye abehleli, akuthandi abanye abehleli. Thula sami, thula sami, thula sami, akuthandi abanye abehleli. Eshe nsizwa, isho kanjalo kudlula kuvaleka kumnyameni, kujabula ugogo kumazonto, ethi hamba mfana ukhanye ukuthola phambili, inkinga ziyaxaka ngoba zihayelene endlini kwabamamkhizane mazuma senze njani. Kumezansi emsinge bathe njini wethu langiphuma khona ezakithi inkomo ngayijhiya cosha cosha phezulu enkankwini, zehla kancane ebheke phansi ziyophuza emafusini. Uma thuba idide yangaphandle neyangaphakathi, bakhuza abadala bathi wahle mfana kwenziwa kanje umanqamnqam, ndebe zabantwana ziyahleka ziyamamatheka zithi nangu umfokazi wokuthokoza lo phakathi ekhaya uyazana nje. Ufika washa okwaxokozelise lapho jobe ngobhasikidi, ngifuna ukuthi abafana bephume bengazi ukuthi ngubani. Eshila ngifuna lokho wejob, abafana ngifuna ukuthi bengazi ukuthi ngoba abangangazi basazongazi. Ngithe ngizophatha. Thula sami, thula sami, thula sami.